Ngiyanibingelela bonke bathandi bomculo kamaskandi. Lapha sifuna ukudlala ividiyo kaLimit Nala eyibongela ngokuphumelela kwakhe ekuwineni i-Quantum kowe-Mother of All Maskandi Festival. Kodwa before sidlale ividiyo yakhe, nansi i-post ayibhalile ku-Facebook ezibongela. Sanibonani bathandi bomculo kamaskandi neminye imikhakha yomculo ngenkulu inhlonipho. Ngedlulisa ukubonga okukhulu kubo bonke abathe bangivotela ukuze ngiwine uhlobo lwemoto i-Toyota Quantum kwi-competition ye-Mother of All Maskandi Festival. Angazi ngizobonga ngithini kanjani, ngiphelelwa amazwi kodwa nifanelwe igama elingaphezulu kokubonga. Nami engingalazi lithini, nikwenze nakwabanye. Ngiphinde ngibonge nakozakwethu ebesinabo kwi-competition ukuthi abayithathanga ngenhliziyo i-competition kodwa bewumdlalo wevoti. Sisazoqhubeka siphile nebandla lakwethu. Ngiphinde ngibonge nomndeni wami wakwaNala nakomalume kwaMhlongo ngokuza bezongeseka noma ngingakhonzile ukubaveza ku-social media ngenxa yezizathu ezithile, kodwa ngithe uma ngiwina ngathi abagibele esiteji kanye nami. Ngiphinde ngibonge abahleli bemicimbi i-Mother of All Maskandi Festival. Umcimbi wabo ubumuhle kakhulu, engathi uNkulunkulu engamapha amandla bebuye minyaka yonke kuze namaciko amanye ezohlomula. Ngiyakhumbula ngake ngathi ngizobeka umaka bese ngiphuma kanje. Seningibekelile-ke ngane zakwethu, kusekuningi engifisa ukunenzela khona uma inkosi isavuma ukuthi kwenzeke kwande la ngithathe khona. Soze ngakhohlwa yini, ngixolise kulule inkulumo. One love, usho njalo uLimit Nala. Sibonge ngenkulumo kaLimit Nala edodile. Nanso-ke ividiyo ayenzile laphana kuwo umcimbi we-Mother of All Maskandi Festival ebonga wona wonke umuntu othe waba yingxenye yokumvotela nabafikile bezomsaphotha njengoba ekhuluma nangomndeni wakhe, ekhuluma nabanikazi nabahleli be-Mother of All Maskandi Festival. Ni-enjoy ividiyo, ngiyabonga nisalahle, sohlangana kwividiyo elandelayo. Insizwa, insizwa, insizwa. Apho amantombazane. Uye walola ngembuzi ekhweni la. Awetha amanyala. Awetha amanyala. Walola ngembuzi ekhweni. Sebenzisana siyagezana. Sekubongo kubongo khulu. Othu Ithiwe tangami kusekhaya la. Awuyeyi kusekhaya la. Awuyeyi noma ungangabi zinhle zodala. Ilanga salelwe kanini, ekanini. Ukukhothamela abanye abafana. Wothi ma ihangile mfana. Ukufuse kufuse ngiyekela. Hey yeke yeke leyo ndawo. Hey yeke yeke leyo ndawo. Yeke yeke leyo ndawo. Leyo ndaba yeah. Uhulumeni awuthathi isibhamu esibamba ngezandla angiboni isibhamu siyabulala siyabulala sibamba izoni emapheni. Bafowethu ulingethu umfanana ngalo phansi kwesekazi mahlasamnyama la ngibuya khona. Ngithi nje ake ngibonge kubo bonke abangivotelile. Bese kuthi zonke insizwa endisinazo lapha kumncintiswano. Ngithi bafowethu nakubo futhi kuzokwenzeka. Njengoba kukhona owinile kusho ukuthi khona osexabene nomunye. Umezi kade nginaye lapho ngaphandle sihleka kukuhle. Kade sinaye lapha eHowick washo naye wathi ngakuhlula ngonyaka odlule ngakuhlula ngawuthatha u-50K yabona. So lento lena ayisho ukuthi kunengxabano phakathi kwethu, futhi mina ngeke ngixabane noMenzi, ngeke sinumenze exabane nami futhi engikwaziyo. Uyabona, uMenzi uyacula, siyakwazi lokho angithi. UMenzi ube ne-best album ngonyaka odlule, siyakwazi lokho angithi. So lokho kusho ukuthi mina angeke ngize ngimdlele uMenzi umona, uyabo. So injalo bafethu, hamashiwelelele shiwelele hamashiwelelele hamashiwelelele hey umthwalo wa hey uyangesinda awuyeyi hoa awuyeyi. Asiqhubeka sapha sapha sapha.